Sanibonani, lo okhulumayo ukokudla ngamandla. Ngike ngisizeke ngokuchaza amaphupho noma ngike ngihlaziye amaphupho. Ngike ngicele ukuthi uma unephupho ofisa ukuthi ngikuhlazele lona ungalibhala lapho ngezansi, kuhambe nakwelakho ngifike kulona ngilihlaziye. Namhlanje-ke ngifuna sibheke ukuphupha uwela umfula noma ulwandle. Sebebaningi abantu ade bengicela liphupho ukuthi gogo sichazele ngayo thina. Omunye uthi uphupha uwela umfula, omunye uthi uphupha uwela ulwandle-ke ngavele ngakuhlanganisa. Ngifuna sibheke la ukuthi ukuphupha-ke uwela umfula noma ulwandle kuyiphupho elinamandla kakhulu, libonisa-ke ukuwela isigaba esisha empilweni yakho noma ukubhekana nezinto ezinzima ukuze uthole inkululeko noma impumelelo. Ukuphupha uwela umfula onamanzi acwebile kusho impumelelo, inhlanhla nokuvikelwa. Lokhu-ke kusho ukuthi uhambo lwakho olusha luzoba nokuthula nokukhanya. La singasho ukuthi uphupha uwela umfula okucwebile noma uphupha ulwandle, ulwandle oluthule nje, kuyincazelo efanayo-ke. Ukuphupha-ke uwela ulwandle olunesiphetho noma amagagasi amakhulu kubonisa izivivinyo, ukwesaba noma inselelo enkulu obhekene nazo empilweni yakho. Uma uwela ngempumelelo kusho ukuthi uzonqoba zonke izithiyo. Isithiyo ngathini elinye igama lesithiyo? Izithiyo ngasho ukuthi izinto mhlampe ezinye ezikuvimbayo. Uma uwela umfula noma ulwandle uye kolunye uhlangothi ngokuthula kusho ukuqala okusha, ushintsho olumangazayo noma ukuphumelela enkingeni. Leli phupho-ke lingaba isibusiso esivela kumdali noma kumadlozi akho. Uma ukholelwa emadlozini ungasho ukuthi livela emadlozini. Uma ungakholelwa-ke kuyisipho-ke esivela kumdali, ngoba kahle kahle uNkulunkulu namadlozi kuyasebenzisana phezu komuntu. Uma uwela bese ucwilisa noma umanziswa kakhulu kusho ukuthi-ke ungene esigabeni sokuhlanzwa ngokomoya. Umphefumulo wakho uhlanzwa ezintweni ezindala ukuze ulungiselwe izinto ezintsha. Lokho-ke sezingisho ukuthi-ke kukufana noma ngathiwa uwumuntu okade ungasebenzi, usuyafonelwa-ke usuya kwi-interview. Umuntu-ke uwela ekhoneni lakhe alithembayo. Hlampe ungathola isiwasho sokuyihlambulula ukuze ube clean uma ufika lapho kwi-interview, ushaye i-interview yakho uphume phambili, ngoba kuyenzeka ukuthi ubiziwe kanti uzofika phambili hlampe nibizwe nibawu-20. Kulabantu abawu-20 nitshela ukuthi kufuna abantu abawu-5, kwenye inkathi niyeni bawu-20 kuthiwa kufuneka umuntu oyedwa. Kuyenzeka-ke uma ukholelwa emthandazweni nakhona uwela ngale mthandazweni, uthandaze uvuke ugeze ushone khona kwi-interview noma kuphi la ubizwe khona okunempumelelo khona. Ngihlezi ngisho ukuthi kubalulekile ukuthi uhlale uzihlambe, ngoba lento le ubona ngokuthi umuntu atshela umuntu oseceleni kwakho ukuthi hayi bo vuka uyephi kusasa kuyaqashwa, bangakutsheli ulobile usale ey'ntweni ungatshelwa. Uzuyitshela ukuthi hayi awusibani bani abangithandi, kanti hhayi ngoba bengakuthandi ngoba nawe awuyigezi. Ungathola ngisho isiwasho ungasifaka emanzini njalo uma ugeza uthi cha kancane ugeze uyihlambulule ufane nabanye abantwana, uthandeke ube nogazi. Kubalulekile ukunaka umzimba wakho ngoba impumelelo yebo iyeza, kodwa nawe kumele uyihlangabeze ezinye izinto. Akumele ukuthi uhlale uthi hayi ngamhla mina nje uNkulunkulu evumile, hayi umsebenzi uyongikhipha endlini lutho. Kumele nawe ube nezaba nezibo oyizamayo njengoba kusho kuthiwa uNkulunkulu usizo oyisizayo, kodwa naye futhi umile kuyena uqinisile uyakusiza. Ngiyabonga ukuthi ningilalele nize nifike la ekugcineni.
uNkulunkulu anibusise-ke anikeze zonke izinto enizidingayo kuyo konke nje enikufisayo. Abangasebenzi abasebenze, abagulayo abasinde. uNkulunkulu ahleze enizwa umthandazo. Nithi uma niqala ukuthandaza uNkulunkulu anizwe la nikhona. Uma kuthiwa uthandaza ukuliphi ikhosombe lakho othandaza kulona uNkulunkulu, akuzwe asheshe asiphendule njengabanye abantu abaphendulwayo.